Uthabisa uphi? Wasala mfana. Uthi lo mfana inamba zamantombazana akayithathi. Bangambuza uthi indawo ayithatha. Uthi hayi enkathazo. Uthi ayikathazo mfana. Uthi yena ugqoka kahle. Uthi akanayo please call ama-pampers. Akanayo. Uthi anayo ingane mengena emshadweni uyongena kamnandi yena ingekho ingane ekhalayo. Ayikho intombazane yomkhala ethi wangimethisa wasebaqala uyosindiswa. Uthi akwele yethu. Ukuthi njengoba ethi uzipho uvaliwe usho ukuthi uvalwe ngempela. Angithatha shuna lo vangeli. Ifanele phela ilento ile ningasashunya levangeli okufika lezo ngoba abantu abangaphambili abayiphili lento. Ungasho kanjani indaba yona? Uthi uyahlambalaza. Awungitshele mangathi ngithina isifebe kuthiwa ushabazana basinsiwe wathi mangifunda iBhayibheli ikhuluma ngani iBhayibheli ithi ifebe neziphingi nezinja nabaqamba manga bangaphandle komuzi. Sho that iBhayibheli. Tama sekufika lapha ethu izifebe kuthiwa CF English ngeba sindiswe laba bancishana ufuna ukhale uzuyeka uconsa amathe bayashunyalwa la. So ke bengifuna ukukhombisa enye into namhlanje ukuthi iBhayibheli lithi iBhayibheli uAdam ngoba sesifika khona ngithi uAdam wayenobudlelwane noNkulunkulu. Amen. Ngifuna nibambe letho ngomoya. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu njalo ngokuphela kwelanga wayehla ezovakasha evakashela indoda kusho kwakuba nengxoxo phakathi komuntu manje noNkulunkulu. Now uma ke lengxoxo eyayikhona phakathi komuntu noNkulunkulu kwafika isikhathi la khona kuba khona umuntu omaphakathi kwabo. Now lo muntu omaphakathi kwabo wenza ukuthi umuntu ubudlelwane bakhe noNkulunkulu bunqamuke. Now uNkulunkulu njengoba sekhona umuntu ophakathi kukaAdam noNkulunkulu akusekho lento ekuthiwa ukuvakasha kuNkulunkulu ngoba umuntu uNkulunkulu athi emvakashela akasamboni. Hayi ngoba engamboni kodwa uzenze yena wangabonakala. uNkulunkulu esha umthetho ethi ukuthi akuthintwa umuntu wathi ungizoba nani mangithinta. Ngoba uAdam ngesikhathi edliswa umfazi nikhumbule inyoka angazi ma-theologians inyoka ngesikhathi ifika wayengavakashanga uAdam wayekhona. Inyoka imfika uAdam ehleli nomkakhe ekhona yangena inyoka uAdam ekhona. Adam wathula kangaka ndoda kungena umuntu phakathi kwenu ezonqamula ubudlelwane phakathi kwakho noNkulunkulu. Oh ngamkhansela kancane bafowethu ngikhansela kancane uthi ngikhanze wanifunda eziphathekayo ni uma umuntu oshumayelayo uqhamuka umuntu wesifazane edlala isizinqe indoda ngokujwayelekile amehlo ayo awabheki ithemba abheki izinqe ngalesikhathi ebheki izinqe ziyasuka ey'nqeni zingene emehlweni amehlo ayithatha izinqe ayifake enhlizweni. I-relationship between you and God ngesikhathi kumnyama enhlizweni sekukhona izinqe zomuntu wesifazane isho ukuthi uNkulunkulu uzosondela kanjani ngoba ubona izinqe kade futhi inhliziyo ehlanzekile usebona izinqe. Abezwe incwadi kaIsaiah chapter number 50
59. Angithi niyalifunda iBhayibheli. Angithi 59 angithi. Lithini iBhayibheli? Isono. Senze njani? Kusho ukuthi isono siyakwazi ukuhlukanisa umuntu nani? All right. Ubudlelwane ngesikhathi uAdam enobudlelwane noNkulunkulu ubekusha. uNkulunkulu. Ngoba niyamkhumbula ukuthi uNkulunkulu azange aqambe fish. Azange aqambe inkomo. Azange aqambe inkulumo. Kodwa uAdam ngoba wayenamandla. Egcwele amandla kamoya. Wayegcwele amandla kamoya. Wayevela athi amandla kamoya athi fish shona phansi. Ufish ushone phansi. Afike ebhubesi, mayeqhamuke ebhubesi, ibhubesi libona usomandla. Liqashe ibhubesi, liqashela usomandla. Kodwa ngesikhathi esedlile, ngoba mase ukhile. Nezinto ebezihlonile. Ukuhlonipha. Ngoba usudlile. Uma ungama phambi kwentombi olale nayo esontweni, ungaphinde uthini phambi. Noma ungashumayela uthi kuyahlukana ne. Uzothi kuyahlukana ne. Ngoba izokubheka. And mayibheka ukhumbula ukuthi awedeni. noNkulunkulu exolele kodwa la xolele kodwa ingathi kanjani bafethu. Now ubudlelwano ke phakathi kwalabantu bobabili. All right. Umuntu maye noNkulunkulu unjengale ngizocela befundisi bonke mabe nesibindi. Konke ngifukeza ngifuna ukubona ukhona azosondela. Wethabisha. Uyayibona blood le. Lenawe. Lenje angazi ngizofuna ukukaka le. Ngifuna bonke abefundisi bazobamba intambo. Mathabisho ma futhi uma bebamba thabisho ngifuna bayibambe babambe ubantu wanu live noma Ngiyotsha ba anathi ngakha babamba kuphela kathu ulolo wangoma ukuzuvela ihluthu. Uyabona ukaka ukuthi mawukaka into enjalo kwenze njani uthi ihluthu. Ngifuna usihlanganise. Yabo sifunda namhlanje. Ya. Uyaphoqa ukuthi bawubamba ugesi unjani? Unjani ugesi? Okay, ngicela ke bafethu ngoba akekho ungasondela kulo. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi umuntu ohamba noNkulunkulu ohamba mawuhamba noNkulunkulu ayikho into enganwabela kuwena nanoma yini engathi mayifuna ukudlala nje idlalele ngithe kwaPaul Lambani yothinda nako ke nithi hayi kufanele ke umuntu kaNkulunkulu ogcwele ngoba kufanele ube futhi lento ngangitshela manje ukuthi bangithi khumula la ubese la ubambe ngizokutshela ngithi all right ngizohamba mina ngithi ayicishe emuva uma ngiye ngathi ayicishe emuva unelungelo lokubamba nanoma ikanjani ngithi ukuthula futhi kancane umuntu onoNkulunkulu akathinteki umuntu ohamba noNkulunkulu akathinte uyesabeka mase ubona uhamba noNkulunkulu ungasesabeki isuke kusho ukuthi ama plugs yini ndaba enza a man of God uzamantombazane kuwe
mayithanda ukuthasha athashe noma kanjani. Into ewenza athashe noma kanjani kusho ukuthi umlilo awusekho. And uma umlilo ungasekho, Thabiso, uma umlilo ungasekho, kulula ukuhluba intambo nangumlomo. Bayilu mawubona intombazane isondele izikunqune isho ukuthi the man from above. Akasema